Hallo, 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 hallo. Sanibonani, sanibonani, sanibonani ma-Afrika amahle. Afrika yonke, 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 yonke Afrika. Umam lo Joyce dot dot TV usebuyabuya manje uyafika ngiyaduduza. Ngithi ene Nkosi yami bonke laba behlelwe iy'ngane zabo ekule namhlanje sekuvela ezinye nezinye nezinye bayakhala iy'ngane ziyareshwa ziyabulawa ngiyayithanda iy'ngane ave ngiyithanda iy'ngane ngiyayithanda iy'ngane kakhulu ubuhlungu enhliziyweni noma ngabe ngizwe into ezibuhlungu iy'ngane sengiyasho ukuthi naye uNkulunkulu ukhona uJesu ukhona isimo sonke bomama esibheke nasemhlabeni nami isimo engadlula kusona bazodlula kusona uzodlula kusona uNkulunkulu uzokwenza ube strong akazi uNkulunkulu ahlulwe lutho kuphela sikhale kuNkulunkulu uNkulunkulu usezwile ngithi Afrika yonke ngiyayiduduza ngithi nxese nxese Afrika inxese nxese sorry yini nkosi yami nanamhlanje sisezwe ezibuhlungu yazi ukuthi abantu kunabantu besilisa abaphilayo kunabantu besilisa abaphenduka iy'lwane yazi iy'lwane sekuyizwe ezizivikelayo abantu besilisa sesiyabasaba kodwa ngithi nje i-afrika yonke ngithi nje sorini nxese Asinikeni uNkulunkulu, uNkulunkulu uzothatha indawo konke konke uNkulunkulu uzokwenza. Ngithi nje angivele namhlanje ngisho nami ngithi nje asibe nokuthula i-Afrika yonke uThixo athathe indawo ukuthi uNkulunkulu akukho kuhlula uNkulunkulu. Thina bomama